Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Sisebenza nge-inverse property of addition. Asithi sino 5. Yini esingayenza ukuthi sithole u0? Mhlawumbe asiqale sidwebe uline wethu lo wenombolo. Siyadweba. Siyafaka u0 wethu lapha nendawo. Siyafaka u5 wethu. Yini singayenza ukubuyela emuva kulo u0? Kuzodinga ukuthi sihlehlele emuva ikhala ezu5 ukuthi sifike kulo 0. Naku ke sesithola kulo 0. Asicabangeke uma sizohlanganisa no -5 ukuthi singaphinde yini sithole u0. U5 plus -5 usikhiphe laba u0. Sibuyele kuwo lo 0 besifisa ukubuyela kuwo. Elula ke lento iyaziwa nazo zonke indawo kodwa inegama. Igama layo sizolibhala la. I-additive inverse property. Siyalibhala ke lelo gama. Igama elikhulu nje kodwa lesho nje into elula. Njengoba sesilibhalile ke asiqhubeke nenamba zethu. Uma sihlanganiso inamba nenye inombolo eno-negative, kulula phela ukubona ukuthi umphumela kuzoba yini. Ukuze sibuyele emuva ku0, singahlanganisa u5 plus -5 uzosikhiphela u0. Uzosibuyisela endaweni eyodwa. Asiphinde futhi sidweba sithi nanku u0 wethu. Siyafaka futhi esinye nje isibonelo sino -3. -3 yini esingayenza ukuthi sibuyele lapha ku0? Kumele sibuyele emuva sihlehle ikhala ezintathu ukuze sifike ku0. Kusho ukuthi kuzoba -3 plus 3 uzosipha bani u0. Asizame nje okunye ke enye inamba nje enkulu. Asithi 1.725.314. Sikhuluma ngeindaba zamankulungwane ke manje. Sikufake lokho. Yini ezosenza ukuthi sibuyele emuva sithole u0? Yini singayihlanganisa noma yini singayisusa? Komele sithi plus sivule susukekele sifake u1.725 wethu 0.314 uzosipha bani? Uzosipha u0. So lokho siphinda nje asithi mhlambe futhi sino -7 ukuze sithole u0 komele sithi +7. Sibuyela kuona lo mqondo besisuka kuona lapha inambeni yethu 5 ukuthi ukuze sithole u0 kuyomele sithi plus noma sithi minus inamba efanayo uzophunyelwa uba u0. Uyabona la kuyafana nokuthi uthi 5 - 5 ukupha u0.